Bazalwane egameni likaJesu. Ngicela sivule encwadi kaGenesis chapter 12. Let's pray. Baba, egameni likaJesu Kristu, simi kule ndawo njengebandla lakho. Baba wethu onamandla onke, injongo yakhe epheleleyo ukuthi sime kule ndawo yekuthi ngenxa yokuthi ufuna ukwenza example kulomhlaba ngobukhona bebandla lakho. Siyabonga Baba wethu onamandla onke ukuthi as we stand kuvaleka iminyango yobumnyama. Akukho madimoni, akukho moya wobumnyama engangena kuleli dolobha uma sisamile as your ambassadors. We stand for heaven. We stand for your presence. We stand for your holiness. Baba wethu onamandla onke, sivalela ama-drugs, sivalela isono, sivalela onke amandla obumnyama awanasabelo in this city of Umhlathuze. Baba wethu onamandla onke, ubukhona bethu symbolizes your presence. Egameni likaJesu Kristu, here we stand, oh Father. Here we stand njengabantwana bakho. We destroy everything. Izangoma nenyanga nawonke amandla obumnyama cannot operate in a place where we operate. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Father, we thank you. We neutralize this place. As we stand, we welcome the wealth. We welcome the economy of this city. We welcome the prosperity of this city. Baba siyathandaza. Nkulunkulu wethu, we welcome. Nkulunkulu wethu, amandla akho nempumelelo yakhe KZN kanye neSouth Africa yonke. We stand, oh Father. Hashada bokosaya. Siyathandaza simelene nawonke amandla omkhathe. Siyadestroya imoya yobumnyama. Siyabhongula ikhonkwane zobumnyama. The devil can never stand where we stand. The devil can never exist where we exist. Egameni likaJesu, I pray, your Father, we don't coexist, but we be the church of influence. Egameni likaJesu Kristu, intando yakho namandla akho nobukhona bakho Nkulunkulu wethu ongcwele, for our presence Nkulunkulu wethu ongcwele in this city, in this province, and in this country. Siyabonga Baba wethu onamandla onke, you called us for such a time as this. Siyakhuleka ke Nkulunkulu wethu, sivalela wonke amandla obumnyama. Nkulunkulu wethu lo mvalele, nathi siyamvalela. Lo omvulele, nathi siyamvulela. Egama likaJesu, for the authority you have given unto us. We pray for the church. Sikhulekela ibandla likaJesu, ibandla abantu begazi lakho, abantu besivumelwano sezulu, abantu abavela esiphambanweni. Father, I pray ukuthi isandla sakho senze imangaliso. Zonke izinto ezidestroya le country siyazidestroya nathi ngegama likaJesu Kristu. Siyathandaza nabo bonke abamelene nokushunyayelwa kwevangeli. Let them face the full might of your anger. Egameni likaJesu, bonke abasetshenziswa isitha, we stop them, we destroy their thoughts in Jesus' mighty name. Siyabonga Baba wethu onamandla ukuthi awusindiselanga ukuthi siphinde nale ndawo esikuyifane. Thatha udumo lonke njengoNkulunkulu in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Bless the Lord. Ngicela sifunde from verse number 1. Hallelujah. Ume khona ufunda kakhulu, angifundele from verse number 1 up to verse number 3. Glory to Jesus. The Lord has said to Abraham, leave your native country, your relatives,
ngifuna uyibambe kahle lezo zinto uNkulunkulu athi zishiye. And leli gama elithi shiya alisho to abandon. Lisekhona bazalwane. Lisho that move out of the places where you cannot operate. Ngoba khona ezinye izinto othi noma uNkulunkulu ekubusisile wakunika izinto kodwa ubuye ubanjwe izinto zendawo, ubanjwe izinto ze-family. Love your family kodwa uthanda umndeni wondle, uthandazele, ushumayeze makufanele ushumayeze, kodwa ube umzalwane okwazi ukuyishiya izinto zawo ezenza wena ungaqhubekeli phambili. Leave your country, leave your family, and then leave what? Your father's house. Glory to Jesus. Ungayithathi kabi lento, ungayithathi kabi. Ungacabanga ngazathi ukuthi leave kusho ukuthi bafulathele. Kusho ukuthi shiya ama-practices ezwe, ama-practices efamily, your father's house, the practices. Ngoba ngeke ukwazi khona abazalwane abathi uma bethi baphuma noNkulunkulu babanjwe izinto zezwe, babanjwe izinto zama-families, babanjwe izinto zezindlu zakubo. Uthi-ke bese uye endaweni engiyaka ukukhombisa yona. Why uNkulunkulu engayisho le ndawo? Because ufuna udepende kuye ukuze ufike la akusa khona. uNkulunkulu akahambi nabantu that does not fully depend, that does not fully have confidence kuye. Come on. I will make you into Ma wenze lezi zinto ezintathu. Number 1, uthi uzokwenza ube isizwe. Number 2, I will bless you. Number 3, and make you famous. Ubani wathi kuyisona ukuba famous? God is about to make you famous. Hallelujah. Uyazi ukuthini? Khona ezinye izinto ezimnandi man noma zihlupha. Yabona into yokuba famous bazalwane, imnandi. Emnandi. Uthi uyahamba nje airport sekukhona abantu ongabazi abafuna ukushutha nawe. Umangalo ukuthi hayi kwenze njani la? Ukushutha khona kuyacasula ngoba khona abahlali bephozile. No my God, but kodwa uzwe nje ukuthi yazi yamnandi into. Glory to Jesus. I will make you famous. And you will be a blessing. You will be a blessing to others. Come on. I will bless those I will bless those who blesses you. Come on. bless those. Nebaqalekise laba abaqalekisayo. Akufuneki thina siqalekise kodwa yena uNkulunkulu le yekele ezandleni zikaNkulunkulu ukuqalekisa laba abanjani abaqalekisayo. Come on. All the families All the families of will be blessed. the earth will be blessed through you. Nansi-ke into bazalwane, yesterday we spoke about one of the most powerful things ukuthi la khona uJesu ememeza isiphambanweni ethi kufeziwe. And we sakhuluma ukuthi la magama wawasho athi kufeziwe ngoba esebona ukuthi sekuphelele. Bese kuphelele, so that's why athi kufeziwe. Because he wouldn't have said it's accomplished if it was not perfect or made available everything. Ngamanye amagama ngumsebenzi wakhe esiphambanweni wayesezenze zonke izinto zaba available for us. Kodwa bekufanele adeclare ukuthi sekufeziwe ngoba sekuphelele.
Hallelujah. Nisekhona bazalwane. Now lawo mazwi athi sekuphelele, abanye bazalwane angabenza ukuthi kubasebenzele negatively, abanye kungabasebenzela positively. Abanjani ungabasebenzela negatively? Ungabasebenzela negatively because bese bamkela ukuthi it is accomplished, bese bengenzi lutho. Okay. Abanye, they will believe ukuthi everything is done, so asekho into okufanele ikwenze. Abese umuntu astophe ukuthandaza, astophe ukuphila impilo engcwele, astophe lento okuthiwa to pursue God, ngenxa yokuthi lento uyithathe negative ukuthi uNkulunkulu seyenze yonke into for us. Hayi kodwa kuyezwakala bazalwane, uNkulunkulu kukuyi-nature yakhe ukuthi enze yonke into mayiseyenzile abese kunikeza wena i-responsibility. Nisekhona bazalwane. Ngamanye amagama, to be a child of God, it's not for people who are not responsible. We are responsible for our faith. We are responsible for our success. We are responsible for our holiness. We are responsible for everything. Ukuthi uNkulunkulu iqedile yonke into akusho ukuthi let us live impilo yokuba yokungabe responsible. Angisho nje bazalwane, in the first place uNkulunkulu wathi let there be light, because ilight yayizoba nomsebenzi kithi, wayibize bumnyameni where it was not. Today we enjoy light. Sesingaze sicabange sengazathi kulula ukuba ne-light, kanti it's because of the mighty power of God. But when you come to chapter number 1 verse number 7, the book of Genesis, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu, that he elevated us into his level, into his likeness. Hayi kodwa nisekhona bazalwane. But mawufika ku-verse number 28, abantu bengakaveli ku-chapter number 2, engakabenzi wayisethu uNkulunkulu, wayisebabusisa wathi be fruitful and multiply. Uyikhuluma leyo nto bengakaveli, sebedaliwe, ngoba enye into ukudalwa, enye into ukwenziwa. Okay, are you still with me bazalwane? So now esebadalile engakabenzi, mhlambe let me quote this scripture ukuze kube lula. I supposed to take 5 minutes to quote this scripture encwadini kaJeremiah chapter number 1 verse number 5, uthi ngingakakubumbi ngakwazi. In other words, I created you before I formed you. Kusho ukuthi there is a time of creation and there is a time of making. Nisekhona bazalwane. Ukhuluma esebadalile kodwa engakabenzi, uthi be fruitful and multiply. Abesethi rule and overcome, rule and have dominion. Engakabenzi kodwa esebadalile. Kodwa nisekhona bazalwane. So now uyikhuluma bengakaveli lento, ngoba uNkulunkulu is in his nature ukwenza into ibe available before wena ufike. Oh God. Kodwa ukuthi izinto ze-available akusho ukuthi be irresponsible. Ungahlupheka izinto uNkulunkulu ezenze zaba available, uhlupheke kodwa uphila impilo embi engcolile ubungcwele esesinikile bona.
Glory to Jesus. So now in this chapter, iveza number one, irresponsibility. Number one, ukukhuluma kaNkulunkulu, the command of God. Number two, irresponsibility of man kanye nama results. Iveza izinto eziwu-3 la sifunde khona. Number one, phuma. And mawufunda from the original Bible, ithi, as you come out, I will make you. Ngamanye amagama, ukwenziwa kuncike ekuphumeni kwi-obedience, ngoba ukuthi izinto zi-available akusho ukuthi be irresponsible. Empilweni baselwane, i-change iqhamuka from instructions. Kufanele umlalele kahle uNkulunkulu what he instruct in order ukuthi akunikeze i-change. Phuma ezweni lakini, uphume ehlotsheni zakho, uphume nasendlini kayihlo. Glory to Jesus. So now kuveza ukuthi uNkulunkulu has called us out and we must come out. Ungalindeli izinto ezizokwenziwa uye kanti awuphumanga. Inkinga bazalwane la esibhekene nayo ukuba irresponsible sesifikile into the place of possibilities, bese thina siba irresponsible. Utho sezohlala esonweni, uhlale esonweni ube irresponsible, usumamukela uJesu uhlale esonweni. Phuma ukuthi uzenze izinto zaba available akusho uhlale esonweni. Number 2, you see bazalwane, uthi mawuphuma nizo kubusisa nenze isizwe. Uthi number 1, ngizokwenza isizwe esikhulu. Ukhuluma nomuntu oyedwa uthi ngizokwenza isizwe, and at that time akana ngane nokubana ngane, kodwa uNkulunkulu ukhuluma ngesizwe, umuntu kwi-family engathola abantwana. Uthi ngizokwenza ini? Isizwe. Because when God works, ungakawezwa amandla kaNkulunkulu, you will remain the same. Kodwa uma ukewezwa amandla kaNkulunkulu, usushift ekususa totally on the left side ekusa on the right side. Amandla kaNkulunkulu umefika, kuba khona i-shift, kuba khona i-divine move, kube khona lokhu uNkulunkulu okungenziwa uye yedwa. Uthi ngizokwenza isizwe ngokwenza wena, isizwe ngokwenza wena ube yisizwe. Awudingi omunye umuntu ukuze ube yisizwe, udinga mina uNkulunkulu ukuthi ube yini? Isizwe. But this is something bazalwane that shakes me. Uthi ngizokubusisa, uthi awuzugcina ngokuthi ngikubusisa, uthi ngizokwenza ube yisibusiso. Amagama, when you are blessed, it's not the last stage. The last stage iba when you become a blessing. A blessing. Oba nabakholwa uNkulunkulu ngizwe isandla, ngiyasikholwa isandla sikaNkulunkulu to become a blessing. To become a blessing. But let me touch on something here. Othi ke uma sengikubusisile, I will protect you. I will protect you. Bonke abakubusisayo bazobusiswa yimi. Amanye amagama, all those that are for you will be on my bazoba umsebenzi wami. Bonke laba abaqalekisayo nami ngizobaqalekisa. In other words, when a man sins, you don't even need bodyguards.
angiyikhulumeke lento lena ba sekwaba ifashion ukuthi umuntu mayesebusisekile abe seba nama-bodyguards. Mina I will never have bodyguards. Noma uNkulunkulu angibusisa kanjani, I will never have bodyguards. I will always have a space for people abadinga into ephezulu kwempilo yami. I will never have bodyguards. Kukhona abanye osebenza kwi-intelligence weza kimi wafika wathi, you know, we have picked up ukuthi there are people who hate you with passion. Uthi ngikhuluma ngabantu abakhona who hate you with passion. Siyacela ukuthi siyakuthanda mfundisi wethu, siyacela ukuthi ube nama-bodyguards. Ha! uNkulunkulu uzoqalekisa abangiqalekisa, kusho ukuthi uzolwa nabalwa nami, hayi nisekhona baba. I don't have to have bodyguards. Awucabange uNkulunkulu engakunikeza baba uSikhosana, akunikeze nge-1 billion rand tomorrow morning. Angasho ukuthi uma ekunika 1 billion. Now usuhamba nama-bodyguard abantu about 12. Awusa-enjoy ukuhamba nefamily yakho. Uyabona njengoba nginomzukulu nje, uyazi ukuthini, I'm looking forward ukumbamba ngesandla ngihambe naye epark. Uyabona umzukulu ka-SB. You understand what I'm saying? So cabanga ke sekunama-bodyguards abazukulu bami abasakwazi ukuza kimi, iy'ngane zami, ngihambe mall, ngihamba nelokhuza, angisa-enjoy ukungena esitolo ngenza i-window shopping, ngoba uyazi lento ye-window shopping, uyazi iyayivula nje ingqondo noma ungayanga ukuyothenga. Wenza i-window shopping nje uhambe. Uyabona kwesinye isikhathi angisenaso isikhathi se-window shopping, kodwa uyazi kwesinye isikhathi ngihambe ngizwe nje ukuthi uyakhululeka ingqondo, ngenza i-window shopping. Kwesinye isikhathi ngihambe nje ngithi ngiyobuka iy'moto nje, yoseba zalwane. Le nto yama-bodyguard abantu abathole ingcebo ngendlela engafanele abantu. Kodwa mawubusisa uNkulunkulu uyasivikela isibusiso phezu kwempilo yakho. Uma ubusisa uNkulunkulu uyasivikela isibusiso phezu kwempilo yakho. In other words, ufanele uphume. Number 2, uzokubusisa akwenze bese akuphendula, athene around impilo, so that you become a blessing. Glory to Jesus. And the last thing, bonke abakuqalekisa, bonke abakukhuluma kabi uzobakhuluma kabi. Awucabange umuntu ekuhleba avele naye amhlebe. You don't understand ukuthi uma uNkulunkulu eke wakhuluma into ivele yenzeke. Awucabange nje uma uNkulunkulu engasakuhlebe, akuhlebe kuye. Avele aqamba athi nimbona nje, hey uyathakatha. Webo phela umuntu ohleba uvela akhuluma into nje ngeke. Nimbona nje unjani? Bavele basukela bathi uyathakatha, bakusukela bathi uyajola. Ungayazi nje lento okujola ukuthi ibhekephi, bathi uyajola. Angisho laba bakhuluma iqiniso. Bathi uyajola kanti vele. Cabanga uNkulunkulu uma engavela kuhlebe nje athi ubani, athi uyabona umfundisi Makhubela, hey uyajola lo muntu. Uyabona uma ekhuluma ngithi yena kuvele vele create uveluzwe na ukuthi kwavuka umoya womjolo. Because when he speaks, he creates. When he speaks, he creates. Uma abakubusisayo uNkulunkulu uzobenza njani? Abakuqalekisayo uzobaqalekisa. Bese ethi yonke imindeni yomhlaba. That's an international blessing.
That's an international blessing. uNkulunkulu mayebusisa uqala ku-individual, I will bless you. Abeseza kwi-national, you will be a blessing. Abeseza international, all the families of the earth will be blessed through you. Is all I received ilokuza inbox where one of a person in Bangladesh. They listen to us when we preach every Sunday. They meet, they attend to us every Sunday. Ingakho kubalulekile bazalwane, kwesinye isikhathi mawuse nengqondo engenankulunkulu nencane, uhlala ublame yonke into. Yini kushunyayelwa ngesingisi? Sonke la sisazi sizulu. Kanti awusaboni ukuthi God has lifted the church into an international level. One woman from Bangladesh called and said, on Sunday you preached. I mean, in boxing, on Sunday you preached about the sound of victory, that it introduces new seasons, it introduces new move. Uti, I was sitting in my house shaking by the power of God. Uti ngoba ebusuku before ushumayela, I felt the sound. Uthi bengazi ukuthi le sound eyani, kanti uNkulunkulu will introduce me to this. Uthi ke izolo it was bekungolosikazi izolo, it was Monday. Uthi ke yena umefika emsebenzini, uthi ubekade manager, uthi she never akaze aye ku-interview, kodwa she was elevated to be the general manager. The whole, angazi kubizwa ngani, the whole of Bangladesh ekhampani nako. You see, Barcelona, people are receiving from far. I will bless you, I will make you a blessing, and all the families of the earth will be blessed through you. But be responsible. Be responsible. Be responsible. There's windows available. You can rise to it, or you can look at other people rising. It's a dangerous thing. The move that is here, Barcelona. That was here last night. Coming from far. Uyangifonela ke usesendleleni, angikwazi ngibona after church. Uyangifonela uthi baba, you know, laba bazalwane, they really don't know what is happening there. I drove from Uludi to come and partake. What they really don't understand. What is there is too much. It's too much. Let me tell you this, Bazalwane. Be responsible. Akusho ukuthi uNkulunkulu ngenxa ukuthi izinto zenze zaba available, so kufanele ugoqe izandla. You need to pray, you need to fast, you need to give, you need to live holy life, you need to love others. Ngoba omunye umuntu nje akabusiseki noma uNkulunkulu efuna ukumbusisa akabusise, ngoba you hate nje abanye abazali. Angazi ukuthi bakwenzeni. Work hard to love each and every one. Let's stand. Let's stand. Baba wethu onamandla onke, we commit to you. We commit to your power. We commit, oh Father, to all that you are. We commit, Father, Nkulunkulu wethu, all that you have done. We believe it's available. Everything is available. Ikhona iswe, ikhona indawo, zikhona ilevel, ikhona izinto. Baba wethu ongcwele sewuzenze zaba available for us. But Nkulunkulu wethu ongcwele, we take the decision to depend on you.
We depend on you, Father. We depend on your power. We depend on your glory. We depend on you. We will follow you. We will depend on you. Ngegama likaKristu Jesu. Siyakubonga, siyakuphakamisa ngoba uNkulunkulu omuhle nomkhulu nomangalisayo. Ngegama likaJesu, abantwana bakho uNkulunkulu wethu besaphuma bemisebenzini, uNkulunkulu wethu ongcwele, we pray ukuthi isandla sakho sibe phezu kwempilo yethu ngendlela engumangaliso. We honor you, we bless you for all that you are to us. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen.